sethu Jesu Kristu. Praise the Lord. Ekseni uNkulunkulu wethu muhle. Akekho ofana naye. Ngoba sine COVID ngithinde kancane makhelwane ukuthi uNkulunkulu wethu muhle. Uthi nje uNkulunkulu wethu muhle. Uma nginibona ningenze ngizombiza nizokwenza nomakhelwane wakho. Praise the Lord. Lokho ke bazalwane siyambonga uNkulunkulu kunekuseni. Angithatha ithuba lokuqala ukubingelelwa ubaba nomama umfundisi uMntungwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ubaba nomama uJobe, obaba bonke abakhona phakathi kwethu, ogogo ngizwile ukuthi bakhona ogogo la ekhaya. Yes, omkhulu sibingelele usonto sikole intombi insizwa, ikomiti elisebenza eduzane nobaba uMntungwa nomama, ikomiti labantu abasha elihlelile namhlanje. Siyambingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Nokho ku amen obazalwane useyisilenga. Amen. Ake ngicela isidudla. Manje ke siyabonga ithuba ukuthi umfundisi uSethembe ukuthi sizoma la kulezi insuku kunzima ukumema umuntu ngoba abantu banama ulterior motives, banama agenda abo. Angibonga igama lenkosi siyambonga uNkulunkulu ukuthi uSethembe ngepulpit uNkulunkulu akubeke kulona bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Amen. Njobe seshini baba umfundisi siyakhonza eMondlo phansi baba umfundisi uMasela siphethe nemkhonzo futhi eqhamuka khona eAFM Center of Hope eMondlo. Amen. Angibonga igama lenkosi. Ake ngithathe isibindi namhlanje angivamile ukubingelela unkosikazi wami kodwa ngoba siwasibali ake ngibingelele unkosikazi wami Simnanda Mathe sami ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngivele ngazi ukuthi amen uzoshona phansi. So muhle uNkulunkulu wethu bazalwane. Hallelujah. And also we appreciate what the Lord is doing kule ngxenye yedolobha lethu. Umsebenzi sokubonayo muhle kakhulu. Siyacela ukuthi nishayile izandla ezinkulu bathandekayo. Abasidlalelayo ngapha siyababingelela. Nokho ke angazi sibalo usho ukuthini bayethi baphiwe kubo ngokucula. You done so very much for me. Yes. If I don't know what to say. Yes. What did that done as well? Hallelujah. There's a daughter bathandela benzongizwa. Umama uyatholakala ku YouTube uma uthi Busidlamini featuring Khebe Mhlaba uzomthola uyasosorry ngendaba ama CDs so leswakhiphile sisowaphatha la kathi akwenzekanga nayo le ndoda esikhipha busy uNkulunkulu sibusisibeke bazalwane nomndeni sinabantwana abathathu usisi wakhona omdala uMinki bese bawubhuti wakhona uMnotho bese bawubhuti omncane uZonotha. Nawakhumbula amagama akudala egcina wona Nicolina, Maina, Josefina, Albertina, yabo amagama akudala. So mawuzokuthi ingane ufune ukuqala wenze njani bazalwane zabani. Nokho ngiyabona ubuse ngimjoyele phakathi kwethu ngiyajabula kakhulu. Sengijabulela ukubona noThabede Thabede. Ngiyajabula kakhulu ukubona noSitherere. Akazi noma bazalwane yamazi uSitherere. Thina la sikhamba ngakhona sithi uSitherere. Sitherere siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga kakhulu ukuthi nimele bathi abasha sicela izandla zabathokozela abasekhoneni lenkosi. Angizukuba mude kakhulu ngizoba mfushane. Siyabonga kakhulu ukuthi sibone inkonzo nesikhathi iqala la ingithintile leyo umnikelo. Akekho umuntu onganikeli. Ngezwe abantu bekhuluma le ngaphandle, abantu ngaphandle babekhuluma bathi thina abantu esisindisiwe sinikela ngoba sicebisa abefundisi. Sicebisa akaze nibezo. Sicebisa amabandla. Besho njalo bona bayathenga utshwala. Bayanikela utshwaleni. Bayadize emantombazaneni. Bayanikela ngisho kwabaphansi. Uzwe bethi benza iti uma ngathi iti la inkomo yalenza iti ngoba iti elenziwa ngerecover nangefinche akaloma kodwa nje akekho umuntu onjani bazalwane. Come on church onjani
onganikeli. Thina sinikela kahle ngoba kusho uNkulunkulu wathi uma ngabe nitshala kimi kuzobuya sekuphinda phindekile. Uma ngabe unikela otshwaleni ubhatho okaphe entanyeni hlaba abafana. Umuntu njoba desho umuntu uvula lokho kanjani bazalwane? Oh come on church, umuntu uvula kanjani? Akutshali kuya ngokuthi utshala ini, uyitshala kuphi. Thina sitshala kahle ngoba sitshala kuJesu. Alibonga igama lenkosi. Yazi baba uJobe kukhale kumbusa lokho ukuthi nakuba ngisindisiwe khona umuntu owanikela ngento ethile enikela nomphefumulo wami. Manje ngingahlala kanjani nginganikeli in the house of the Lord ukuze abantu bezeshana bazalwane bophulwe ekufeni. Sanibonane sikhame, awusanibonane sikhame. Siyababingelela nasemakhaya, ngizwile kuthiwa ngishumayeza nabantu basemakhaya. Siyababingelela emakhaya ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Haleluya. Ngizocela bazalwane sifundeni izwi lenkosi singadli isikhathi. Sizofunda amaHubo 127 verse 1 verse 3 4 5. Sifunde amaHubo 92 kusuka verse number 12. Bese sifunda izenzo chapter 17 verse number 28. Psalms 127. Uma ngiqedake ngizobuza imibuzo yoba nenkinga nabo uma ungaphenduli. Ngizofisa ukuthi abantu bangilalela impela ngizoba nenkinga ngilo babone inkinga. Ngiyacela ukuthi inkinga yami ingaqhabi ngapha esikhame ningilalelisise. Haleluya. Ake ngibone izandla zabazalwane. Angazi noma ukhona yini ozosikhonza. Yes, ozosikhonza ufunde nje khululeke. Soqala ngamaHubo 127. Psalms 127. Yes. Thank you. Oh, say it right. Lo shenge umubanina wenzani na uphinga mhlawulana ngicula kamnandi ngizofeatureisha kwi-next album. Yes. amaHubo 127 Yes. Yes. igama lokukhuphuka elikaSolomoni. Yes. uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Ngiyacela bafundele sawuyixoxa. Uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo sakuyixoxa. Yes. Thank you. igama lokukhuphuka elikaSolomoni. Yes. Uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Yes. Uma uJehova engalondolozi umuzi umlindi wawo ulindela ize. Yes. Uyize kini ukuba livuke ekuseni liphuze ukuphumula nidle isikwa sezinhlupheko ngokuba uyakupha othandiweyo wakhe eselele. Uyamupha othandiweyo wakhe esalele. Yes. Bheka abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu esingumvuzo. Njengemibisholo esandleni seqhawe banjalo abantwana bomushi. Yes. Isibusiso indodana, ibusisiwe indodana emgodlayo ugcwele bona. Yes. Abayikujaga labo bekhuluma nezitha zabo esangweni. Akho. Psalms 92 verse 12, 13, 14, 15. Batshaliwe endlini kaJehova, bamile emagcekeni kaNkulunkulu wethu. Nasebudaleni bayakuthela izithelo bahlume babe luhlaza ukuze beshumayele ukuthi uJehova ulungile. Uyidwala lami
okungekho kuye ukungalungi. Bese sifunda ke izenzo, Acts chapter 17 verse number 28. Izenzo chapter 17 verse number 28. 17. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye, njengalokho izimbongi ezithile zakini zishilo zathi ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Ngithanda leli lesingisi lithi, for in him we live and move and in him we found our being. Ngiyacela ukukhuleka sisi. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, uNkulunkulu wethu. Khuluma uNkulunkulu wethu namandla, izwi lakho siyale ngalo uNkulunkulu wethu. Usiqondise Baba wethu namandla, uNkulunkulu. Uma singalaleli izwi lakho siyolalela ini na? Moya ongcwele khuluma nathi uNkulunkulu wethu namandla. Usivule indlebe kamoya namehla kamoya uNkulunkulu wethu namandla. Sebenzisa umntwana wakho uNkulunkulu wethu ngempilo of Jesus. Amen. Lakho kumncane amen wabazalwane. Hallelujah. Lapho baHubo 127 lithi izwi lenkosi, uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Khona into encela uyinakeke lapho, uNkulunkulu owakhayo. Ake sithi oya. Ubani owakhayo bazalwane? Uma ke uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Lento le isho ukuthi kuyona yonke into yenzayo kufanele ufake uNkulunkulu. That is why iBhayibheli uma ufunda incwadi yakhe lesi chapter number 1 lithi in the beginning God. Alisho ukuthi in the beginning my family. Alisho ukuthi in the beginning my friends. Kodwa lithi in the beginning God. Mama khuluma ngizobiza. In the beginning God. uNkulunkulu kuphi? Ekuqaleni. Lithi ke uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Ngamanye amagama yonke into yenzayo faka bani ekuqaleni? Ayangizwa bazalwane, faka bani ekuqaleni? Lize lithi izwi lenkosi kwincwadi yeZaga chapter 16, umuntu uyaceba amacebo enhlizweni yakhe, kodwa uJehova oqondisa imkhondo yakhe. Abantu banokwenza iphutha lokuthi noma ngesikhathi esiphila kusona abantu bathatha uNkulunkulu bambekeleleni bese befaka abangani babo esikhundleni sikabantazalwane. Kodwa umlayezo namhlanje ekseni kuyo yona yonke into oyenzayo faka bani ekuqaleni? Uma uvuka ekuseni uye esikoleni mazise yena. Uvesi lwezakhe usho njalo uthi mazise yena endleleni zakho zonke. Baba sengiyahamba ngesikoleni Album Tabalagos. Bese lithi ke izwi lenkosi 127 abahu. Bese lithi izwi lenkosi abantwana bayifa elivela kubantu bazalwane kuJehova. Angithi? Yes, abantwana bayini? Bayifa elivela kubani? kuJehova. Lalela. uJesu usuke washunyayelwa kabi. Nithi ngizothi bathi uma bemveza uJesu bamveza kabi. Kangangokuthi abantu bayamsaba okanye bayambalekela ubani? uJesu. Uma uke waqala wakhuluma ngendaba kaJesu abantu babheka phansi. Uma ukhuluma indaba kaDJ abantu baqhuba baye phezulu. Kanti uJesu ungcono kunoDJ. Yini indaba ngoba uJesu uye wabekeka kabi. Manje ke sine task babumntungwa yokuveza uJesu lo uNkulunkulu amletha emhlabeni. uJesu number 1. uJesu is the grace of God. Amen. Jesus is the grace of God. Angeke ushumayele uJesu ungawushumayela umusa. Futhi angeke ushumayela umusa ungamshumayela uJesu. Amen. Album Tabalagos. Sanibonani esikhamba. uJesu nomusa izinto ezihamba kanje. Whether you like it or you don't. Praise the Lord. Amen. Number 1. Number 2, uJesu is a platform
Jesus is a platform. uJesu uyindawo la wonke umuntu ohlakaniphile lophusile ekhanda okumele atholakale kuyona. That is why uMbhalo uSolomoni encwadini yoMshumayeli chapter 10 verse 4 uthi uma umoya womusa ukuvukela ungayishiya indawo yakho, ungayishiya isonto, ungamshiya umfundisi, kodwa ungamshiya uJesu. Because Jesus is a platform. La umuntu omusha okumele atholakale. Ayimizwa umuntu omusha okumele atholakale. Abesothi uma athi obhalayo ngokuba bheke indawo sengiyifumene edwaleni. Bathi abahlabelelayo uJesu ulidwala lamadwala. Umuntu omusha atholakala kuJesu. Abantu bagcwele nasontweni kodwa batholakala kuJesu. Amen. Amen. Usho lapha manje. Amen. Tholakala bani? Because Jesus is a platform. Album tabalebos. uJesu indawo ayisuka nimadoda. Lendawo uJesu mabuye wamakuyona. Uma ngabe ukhala uNkulunkulu wathi uyezwa. Uma ngabe uhlukumezeka uNkulunkulu wathi uyabona. Muzophelele ngathi le Old Testament uthi ngokuba bheka ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami, ngizwile nokuzwa ukukhala kwabo. Jesus is a platform. Okumele wena muntu omusha omele wenze njani? Tholakale kuyona. Hallelujah. Hallelujah. Number one is a grace. uJesu is a grace. Umusa uNkulunkulu asenzela wona. Number two is a platform. Lalela. Uma ufika kule ndawo enguJesu sithelele. uJesu ubuyisela izinto ezilahlekile. Because our God is a restoration God. Ubuyisela izinto ezingazalwane ezilahlekileyo. Into yokuqala ke ayibuyisayo it is your identity. It is what amele uYesu isidudla. uYesu isidudla. Into yokuqala akubuyisela yona yimazalwane it is your identity. Bengazi yini dlamini ukuthi izwe lonakele kanje yingoba abantu balahlekelwe yi-identity yabo. Yini identity uqobo lwakho, i-identity yi-character yakho. As a result abantu babizwa ngezenzo zabo esikhundleni sokubizwa nge-character yabo. Ake sithi oya lonakele izwe lonakaliswa leyo. Ake siprove ubizwa ngani la sikhama umuntu odakwa utshwala? Ubizwa ngani? Kahle kade akasona isidalwa, uyisidalwa. Ubizwa ngokudakwa ngenxa yesenzo. Bizwa abantu abazalethana bafana abaningi ngalowo. Ngalibizi leli gama esontweni. Leyo nto ubizwa ngayo ngenxa yokuthi uyayenza ngoba ulahlekelwe yini? I-identity yakhe. Mafia Jesu unikeza ini? Khona umzwayo bala. Mafia Jesu unikeza ini? Uqobo lwakho. Yini umsebenzi woqobo lwakho? It is to influence your behavior. Your identity should influence your behavior, not a way around. Ukuthi i-behavior yakho kube yona influence yini i-identity yakho. Ake prove. Yabona mina nobaba umuntu uma siyasebenza, siya-afforda. Singadakwa utshwala kusukela ekuseni emini ntambama. Singadakwa kusukela ngomsombuluko kuze kube umsombuluko. But because safika kaJesu, uJesu asinikeza i-identity. Sekuyi-identity akhuluma nathi. Ithi umntwana kaNkulunkulu akadakwa utshwala. Ngithi mina safika kuJesu nobaba uNtulu. Wafika uJesu asenze njani? Wasinikeza i-identity. Asisabizwa manje ngesenzo. Kodwa manje sibizwa ngabazalwane ngokoqobo lwethu. Akubonge igama lenkosi. Uyabona ngisho eyikoleni uma ngahle kubuye i-identity
abekho thisha bayothola lengane ngoba i-identity izokutshela ithi uthisha akajoli nengane yesikole awusanibonanga uma ngisho emasontweni singaba nabafundisi asebetholile i-identity izosha kungeyona umfundisi okhulumayo akuthi abafundisi babe sikhuza siyabazona uvele wachuza mina angazi wangisuka ngani umuntu ungangazi ukuthi ngamdlelani vumela uJesu abuyisele imbazalwane hayi khuluma nami uJesu esenjani wathola i-identity yakhe iyona esizokutshela umzalwane akagqoki kanje umzalwane akakhulumi kanje umzalwane akahambi nabantu abakanje albonga igama lenkosi haleluya sanibonani esikhamba uJesu ke uyayibuyisela imbazalwane i-identity webafundi ezikoleni bengeke benenkinga uma bengaya abafundi abanjani abane-identity abazini uqobo lwabo uma kuthiwa ungumfundi it is your identity yini umsebenzi womfundi angizwa yini ukujola ngena ngapha insangi ngena ngapha utshwala ngena ngapha ukukhulelwa ngena ngapha yimo bakulahleke imbazalwane uJesu ke wenza njani bazalwane angithandaze ngasivale ngokuthi kwizenzo chapter 17 verse number 28 lithi ke in him we live bese lithi in him we move ake khulume nabazalwane webazalwane la esikhame akekho ngizobeka kanjani konje ngamdlamini akibeke kanje kunengcenye lapha namahubo ethe kumahubo 92 lithe batshaliwe in the house of the Lord amen ngicela kunyakazisa amakhala besithi amen benziwe njani bazalwane wena uyabona njengoba ekhona amasonto eSouth Africa angaka uNkulunkulu ulandela ukhona wazokutshala kuleli uzohluma kuphi bazalwane kuleli ukukhula kwakho kuncika kiphi kuleli angaze mina ngibone isihlahla usitshala bese sona siyisiphula bese siyoyitshala somewhere ngathi nyabalela buyani uNkulunkulu ontshale kuleli ukuphumelela kwaleli sonto kuleli kulini abazalwane entshaalwe kuleli akekho umfundisi ongcono ukwadlula ubaba noma umuntu amen nizokhula nihlume bese nithela ithe kodwa kumele qale ethe uyavuma yini ukuthi njengoba usutshalile bese wenziwe njani uyakhuliswa baphelile abantu abasha bashintsha amasonto babona mina ngoba ngifikile nje sebefuna ukuhamba nami ningangingandeni nami ngu-Asha la ngikhonza khona ikuphi bazalwane nizokhula khona hila this is your church this is your church this is your pastor and your mama's pastor bakhonte njalo ngesikisi this is your baba mfundisi your mama mfundisi ukukhula kwenu kuncikela albonga igama lenkosi haleluya wathi umuntu ugogo ekhuluma kamnandi wathi ubumnandi umuntu uyazenzela ningabona ubumnandi kwamanye amasonto bese ngigijima nyakhona uzothi ungasiphuka bese ufele endleleni sefuna ukuthandaza nje kulona leli gama lokutshala isihlahla kuthiwa sihlukene kathathu khona roots kube khona stem bese kuba khona branches nama leaves amen bese kuthiwa the functions of the roots is to absorb water from the soil ukuze isihlahla senze njani sikhume wena mzala nje usutshaliwe la faka impande zakho bani kuJesu ukuze uzomngayini ukuphila uthi uJesu ngizile ukuba babe nokuphila babe nakho kunjani angisaniswa ube nakho benjani
bese lithi bakumtuka nje bazohluma kakhulu njenge-palm tree. Ngeke ngathi uyibuka kaJob i-palm tree. I-palm tree kuthiwa before ikhule iye phezulu impande yayo iqale ishone phansi. Kuthiwa uma ngabe i-palm tree ingaka kusho ukuthi nempande yakhona ingaka. Lokho kwenza ukuthi uma kufika imimoya ingawo unjalo umzalwane ohlakaniphile. Wenze njalo bazalwane ufaka impande yakhe kubani? kuJesu abese enqunqa ukuphila. Praise the Lord. Ukuze ebudaleni babo bashumayele ukuthi uNkulunkulu muhle futhi ulungile. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze bashumayele ukuthi uNkulunkulu njani muhle futhi uNkulunkulu njani ulungile. Amen. Yes. Ilo mlayezo uNkulunkulu abekile enhlizweni yakhe. Lokho nje kuphela engikulethela lapha esikhamba ukuthi uma kahle sibuyele kuJesu sime kuye uyena ozobuyisela uqobo lwethu abese thina sihambisa kwabantwana bakabani bakaNkulunkulu. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ukuze sikhule sihlume bese senze njani sithela ini ithelo ngoba uJesu umuzi uJesu uyiplatform la uma usumile kuye wena uzophumelela. Shall we all stand on our feet? Praise the Lord. Simeni ngenyawo bathandekayo. Simeni ngenyawo. Yes, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Mfisa sikhulekeni. Mfisa sikhulekeni bazalwane. Mfuna ukuthandaza ngale ngxenye ethi njengomcibili isholo esandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha. Wena mzalwane phuma kulabo bantu abakubiza nge-identity ongesiyona. Awusona isidaba wena, awuyena umthakathi wena, futhi wena awusona isahluleki. Izwi lenkosi selisitshelile ukuthi wena ungumntwana kabani. It is your identity. Abongikabale Nkosi. Lokho amen wena ushona phansi. Hallelujah. Awusiyona lento abantu ababiza ngayo. Uyilento uNkulunkulu athi uyiyona. Wena ungumntwana kabani kaNkulunkulu. Lalela ke mzalwane. Njengoba uNkulunkulu esekukhethile, ifamily yakhe inibhekile. Umndeni wakhe ubhekile. Isonto libhekile. Umphakathi wakhe ubhekile. Abongikabale Nkosi. Lithi izwi lenkosi njengomcibili isholo esandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha. Wena ungumcibili isholo. Abanye sizobacibishela dadewethu sibathumele koVets, sibathumele koUJ, sibathumele koDUT. Bayoswenza bayohlasela. Abongikabale Nkosi. Ngoba sibhekene nendlala, sibhekene nobupha, sibhekene nokuhlehlele emuva. Kodwa nina abantu abasha njengomcibili isholo esandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha. I want us to pray. Can we close our eyes and lift our hands? Thank you, Lord. Bajaliwe endlini kaSomandla bayahluma njengesuku ukuze nasekudaleni babo bathele ithele bashumayele ukuthi uNkulunkulu muhle futhi uNkulunkulu ulungile. Njengecibili isholo esandleni seqhawe banjalo abantwana bobusha. uNkulunkulu umuntu asekhaya ukulandela akulande khona. Ikhona into akulandele yona, kunenjongo, kunenhloso. Musu uyithatha kancane, musu ukuzedelela, musu ukuzibukela phansi. Bayeka abantu babedelele, bayeka abahlekayo bahleke, uthohlabelelayo abahlekayo basheshe bahleka. Kanti inkosi izwile. Ndasekhaya ngifuna ukuthi uphume namhlanje unalomqondo wokuthi ngitshaniwe ndingasimabala. Kunento uNkulunkulu angandele yona. Uma ekhuluma encwadini kaJeremiya uthi nginemicabango engicabangayo ngawe, imicabango yokuthi uphumelele. Sisavalile amehlo bathandekayo.
awubuke ngenhliziyo yakho izinto ezinhle uNkulunkulu akucabangela zona.